Natural na Kaizer Chiefs Village sibuka development namanje kodwa ke sikhulume ngobhuti abadala. Mfana kithi igama nesibongo iyapi league. Mina awanosizi lesandla. Yeah. Yeah. Ngukama. Yeah. Sibongo umdumazi. Hlala lapho kama. So Eastern Cape. Okay. Yeah, igame uyibona kanjani league yapi? Ukuyibona kwami league hayi iya ku Sundowns. Iya ku Sundowns. Yini usho njalo? Ngoba iSundowns ingaphezulu Yeah. Some domini hand benawo phelile. Yaphelini. Yeah, no more games in hand. Yeah. Okay. Ngiyabonga mfana kithi. Yeah, ithini ingwenye ubani wakabani ubona kanjani yapi league? Mina igama lami ngilihlono lomathi ngibuye Northwest. Yeah. Uyibona jwang? League. Yeah. League ingake Pirates. Ingake Pirates? Ubaningi. Ubani Pirates like they were dlala ngade. Yeah. Yathembisa or yayinka league. Yayinka league. Yeah. Hayi. Utsepile mango Pirates? Na. Yeah. Pirates. Yeah, utsepile mango. Ngitsepile relebuyile Mfuki. Yeah. President yama 2K. Ngiyabonga. Mfana kithi ubani uthini wena uthi league yapi? Mina igama lami Masaki ngombuye eMpumalanga. Yeah. Mina ngibona kwaMpuma ileague izokhethwa iSundowns. Yini usho njalo? Because iSundowns iphezulu obviously iyabashiya amagoli ngama-points. Yeah. Manje wena ubufuna ithathe ubani wena? Mina ngokwami ngifuna ukuthatha iSundowns njengomlandeli weSundowns. Oh, yikho uveza into eblue la entanyeni. Yeah. Ubani umdlalo omthanda kakhulu lapha kuSundowns? Yeah. Ngokwami Mshishi. Oh. Awu bengithi uzothi yimi. Mshishi because uye vele omdala lapho ebambile sebambile. Yeah. Hayi ngiyabonga mfana kithi. Wena bhuti ubani wakabani usupporta yiphi team? Igama uluya nesibongo umpethu. Yeah. Team engisupporta iKaizer Chiefs. Aha. Mara kule season le Yeah. team ezothatha ileague iSundowns. Akele ibhakabhaka. Hayi phakaniyayo. Aha. Liyathembisa lona ukuthi aliyeza but ngicabanga ukuthi lizophinde lisha iChiefs kabili. Yeah. Lesithuli yadraw nje. Mali ngayiphinda ngo5-0 yokwenza njani uyobulala na? Yabona manje ngayiphinda. Yeah. Ngahamba ngazi la strategi. Othi ngikuxoxela istory. iChiefs kwake ngitshela umngani wami omunye ethi izosayina uJimmy Tau. Mhlambe ngeke nimbone uJimmy Tau ku TV. Ethi Pirates captain wePirates uJimmy Tau. Bathi iChiefs izosayina uJimmy Tau. Ngamtshela umngani wami ukuthi ngingahamba ngenyawo ngangihlala eSprings ngaleso sikhathi ngathi ngingahamba ngenyawo ngisuka eSprings ngize ngiyofika eBinoni mangabe ngathi ngekhanda ayingenyawo ngathi ngahamba ngekhanda yamsayini iChiefs uJimmy Tau angihambanga ngekhanda asizubona into efanayo iPirates isiwini ileague wena ungasahambize emphakathini Ngiyala yeah sangeke izosha iChiefs kabili season e1 yeah uthembe bani lapha kuChiefs kangaka ngoChiefs engithembayo Duduzi Shabala yeah do or die yadlala yeah hayi ngiyanizwa bafana bakithi ngiyabonga we talk football SA umnikeni imntungo phambi kwenu football is life.